Inkosi uLuthuli yayishoshovu samalungelo abantu yaba ngokuqala kuleli ukuhlonishwa ngendondo ye-Nobel Peace Prize. Umndeni wakaLuthuli uthi usazobhunga ngombiko wenkantolo wakamuva ngokukhothama kwenkosi uLuthuli okhishwe ngoMfumfu nyakenye. Umndeni usadidekile ukuthi kudinga uthathe iluphi unyawo leya phambili. Kukhona abasikhuthazayo ukuthi hayi kuyadinga ukuthi kube khona isinxephezelo. Kukhona njengabadala odadewethu abadala uDr Luthuli noMrs Thandeka Luthuli Cabashi. Bona banelisiwe ukuthi sebezwile ukuthi ubaba ngempela wabulawa njengoba sasikade sibonile eqaleni singazange sikholwe indaba yesitimela. Kulempela sonto bekubanjwe uhambo lomjaho wokuhlonipha lomholi. Umsunguli wawo uZakhele Gumede uthi iqhaza likaLuthuli alihlonishwa ngokwanele kuleli. Ngokwami nginalefile ukuthi uLuthuli is underrated as a leader in South Africa. Ubheka ukuthi he's the second longest serving president of ANC from 1952 to 1967. Imeya kwaDukuza ithi manje sebethathe isinqumo neLuthuli Museum sokuthi inkosi ihlonishwe ngokuthi lolu hambo lube umjaho ophezulu. Sikhula kakhulu kunakuqala okuyinto esijabulisayo kangukuthi ngonyaka ozayo le walk soqhubeka nayo kodwa i-fun run sizokuba i-race professional yangempela ngoba siyalibona isasasa liyanyuka futhi umuntu osezingeni lenkosi uLuthuli kufanele ukuthi asimhloniphe ngo-professional race kuya phambili. Uhulumeni wakuleli uhlele nokubamba imicimbi yokuhlonipha iqhaza nomlando wenkosi uAlbert Luthuli kusuka ngenyanga ezayo.